Luzwakala lubuhlungu udaba lensizwa yakwaGumede laphana ezakhela udumo ngokuthandana noSisanda Dube, kanti-ke yaphinde yazakhela udumo futhi ngokuthanda ugogo wayo laphana, ikakhulu yenza i-content naye-ke ngey'ndlela eyayihluke kakhulu. Abantu bayithanda kakhulu Phumlani yakwaGumede. Sawubona kuphi lapho ngikhona lomze njengamanje. Uma ukuthi usuku lakho lokuqala ulangicotha nje sho ukuthi uyangifolowa, upress subscribe button, uyalike ukuze njalo uma ngifakela amavidiyo kube wena uqala uthole notification. Phumlani yakwaGumede Phumela Obala wachaza isayiti lakhe lodaba njengoba-ke uSisanda kade kwi-podcast laphana-ke eyochaza ukuthi kwenzakalani phakathi kwakhe noPhumlani, njengoba-ke uSisanda ebuye waveza ukuthi uPhumlani wamithisa kwenye indawo, kanti-ke uPhumlani yona nto eyayifuna kakhulu iy'ngane. Lokho kwamhlula uSisanda, wabona ukuthi ayisekho into asengayihlalela uma kuwukuthi uPhumlani khona la seyithole khona ingane. Phumlani-ke thina uma ngabe ebuya ezochazela abantu washo ukuthi cha, lokho kushiwo uSisanda kungamampunge alihlaza cwe, kodwa-ke yena uyazi ukuthi umuntu owazi iqiniso uyena, kanye-ke naye uSisanda Dube. Uma ngabe-ke kuwukuthi khona abakuvezayo, uyibona-ke abazokuveza abakwaziyo ukuthi kuyiqiniso. Mntana sekhaya ngaphandle komusho isikhathi sakhe, asingene kuyona ividiyo siza uPhumlani chaza isayiti lakhe lodaba mayelana nokumithisa nokuthandana kwakhe uSisanda. Yo bafethu, sanibonani, ngiyathemba ukuthi niyaphila. Ya bengithi ngizosho something, ngizo-addressa something la kule platform, since I think iyona platform e-right for mina ukuthi nga-addressa something, since kuyi-page lami leli, and ya izinto ey'ningi zenzeke kulona, so that's why ngibona ukuthi ngathi kungcono ukuthi ngi-addresse la pheshini lami, ngingaze ukuthi ngiya kwabanye abantu ngiyochaza kubona, noma kwamanye ama-podcast ngiyochaza kubona okanye ngiyabo. Ya engingakusho nje ukuthi ngiyabona iyatrenda le nto, okay, it's funny, yake yashiwo ukuthi ngingamithisa what yabo. Siphinde yavuka futhi manje ukuthi mina khona engamithisa, sisajola naye uSisanda, yabo. And okay, one thing about amanye amantombazane, not wonke, ngiyazi ukuthi mase kufika esimeni esikanje wonke umuntu uzama ngayo yonke indlela ukuthi azivikele yena, abukele igama lakhe li-right, noma ebonakala ukuthi uyena akaze abe naphutha, yabo. But-ke since umnikazi wendaba oyishilo le nto, eyazi ukuthi ngamtshela more than 20 times, ngimtshela ukuthi le nto lokhu eyikhuluma akayiyeke ngoba yikho. Uma kuwukuthi yena wayesefuna ukuhamba, kwangamele ahambe ngaleya ndlela, ahambe ngale ndlela kwenzeka ngayo, mhlampe ethi mina ngenze ukuthi mhlampe ngikhulelisiwe or what. Kamanje ngisafuna ukuthi anginike i-proof yaleyo nto. Kamanje ngisafuna ukuthi angitshele ukuthi phela ubani wangamithisa. Kamanje ngisafuna angitshele ukuthi wezwa ngobani, yabona. If ukuthi kunengane ekhona mina la ngaphandle, why lo ngane ngingayinakekeli pho, since esho ukuthi yena mina bekuyingane engiyifunayo kakhulu, yabona. So why pho lo ngane ngingayinakekeli, yabo. Like yabona ukuthi ukuhamba kwakhe uSisanda, okay, le nto engane wangitshela vele sehambile sehlukene, yabo, wangitshela vele sehlukene. I think kwasekuyinto afuna ukuvala ngayo leyo, kube ngathi uhambe ngenxa yakho lokho, yabo. Mina ngathini ukuba uPhumlani lo esenguyena manje, kade kwasangishizilela, ngikuzamela, kade ngiphanda, ngiphusha mfethu, yabona. So at the end of the day, makuzofika nje mhlampe into ezovele iqede konke lokho esengisebenzele okanye esengikwenzile ngaphezu kwegama lami,
iphinde ithathe ne-respect abantu bebengihlonipha ngayo noma bebengithatha ngayo, yabona, because lento ngiyayibona ukuthi lento like mhlawumbe omunye ngayibuka incane but kumina inkulu, yabona. It's as if mina after ephunyelwe isisu ngahamba ngayokhulelisa abanye abantu, ngalala nabanye abantu, ngenza ufebe ngapha nangapha, yabona, okuyinto engekho leyo, yabona. Namanje ngisamtshela futhi naye ngizosihleze ngimtshela noma ngibenini kuthiwa kuyenzeka ngiyambona noma kuyenzeka siyaphinde siyakhuluma, ngiyacela nje ukuthi ayiyeke lento futhi noma kuthiwa akayeke but angifuni aqamba amanga anjalo ukuthi khona umuntu engamithisa mina. Angazi ukuthi ngathini but ke ukugcina lokho ngikhuluma ngakho ngilento ukugcina ngikhuluma ngayo. Ngizaphinde ngikhulume ngayo, abangithukayo ngayo it's fine, bengangithuka besho ukuthini, kodwa abantu abazi iqiniso imina nayo Sisanda. Bonke ke laba abanye ke abahamba ekhuluma eceleni bakhuluma izinto ebazobeziswe ngathi ukuthi iqiniso noma amanga yini abanayo sure, but umuntu owazi iqiniso mina noSisanda, yabona. Kodwa leyo ukuthi khona umuntu engamithisa, kuthiwa khona umuntu engamithisa, ngabe lo ngane niyayibona futhi ngabe ngade ngayiveza, yabo. Futhi angazi ukuthi why ngazakhetha mhlawumbe into nje ukuthi ngimithisile mina ikhulelwe, and mina ngangikhona for yena ikhulelwe yonke indawo, even though wayengiphusha engafuni ngibe khona, but ngangenza sure ukuthi ngiyazama ukuthi ngibe khona, even though sekwenzekile esibhedlela ingane yokuqala, ngagcina ukubonana naye siphuma nje esibhedlela, ngaphinda ngakhuluma naye like ngaba shocked ukuthi kwenzakala kanjani lokho, ukuthi mhlawumbe sakhona esamele sikhulume ngakho, mhlawumbe khona kumele sikwenze noma like, but nje ngamgcina lapho, phinda ngakhuluma naye, uqhubeka nje nempilo ezif akwazi kwenzeke lutho, yabo. But ke angikaze ngithi ngimbambela iqhubu ngenza ini because ngaphinda ngamtshela ukuthi ngafika futhi ekhaya so kwenza izinto efanele zenziwe zingane konke, yabo. Okay, it's fine, kwenzeka lokho okokuqala sazama ugeza. Okay, okwesibili kwaku too much, yabo. Yabo, but ke akhona azizona izinto engakhuluma ngazo, yabo. Okunye thothi angisakusho ngoba nami kwamina ngiyazivikela isithunzi sakhe, ngiyakuvinga izinto ayizenza, it's fine ngoba sezadlula, yabo. So okunye ngiyamvikela ukuthi ingabe sekuthi sengisho noma yini, yabo. But nje leyo ukuthi ngiyakhulelwa ukugcina ngisho ayikho, ukuthi nina niyithatha kanjani ke, nina nikholwa bani sengokweni lokho, kodwa mina mnikazi wendaba, mina lo kuthiwa ehamba emithisa amantombazane, leyo nto ayikho. Iyodwa ingane engangiyoba noma zothiwa ingane engangiyoba nazo uNkulunkulu wavuma, ilezi ezazi kuSisanda kuphela.